La esandleni sami ngiphethe iMiracle Leaf. Miracle Leaf le uyibona kanjani na ukuthi Miracle Leaf? Iba nembali engathi i-purple bese iba nalamazenge lawa. La ngifuna ukukhombisa makuwukuthi usukuphethwe ama-piles. Ama-piles wakho asekuhluphe iminyaka so uhambile odokotela abakulaphi. Njengoba kuthiwa it's a leaf of life. Ingoba linemisebenzi eminingi eliyenza emzimbeni yomuntu ukulapha isifo noma esiphi isifo esikhona, but njengamanje angizuzichaza ezinye izifo ngiphathi ngifuna sigxile kakhulu kule yama-piles. Ama-piles ngake ngasho ngelinye ilanga ngathi if umuntu wesilisa ayakuphazamisa kakhulu because they suppress umthambo lo ogijima igazi ukuze ukwazi ukuthi uma qethuka akwazi ukuthi aqethule amadoda. Yabo. So aphazamisa lo mthambo ukuthi ukwazi ukuthi uma qethuka asebenze ngendlela. So njengamanje kubalekile ukuthi uzinakekele isingezansi sakho. Ayikho into ebaluleke njengekhanda nengisingezansi sakho uma ungumuntu uphila. But ke asifocus la kuma-piles. Uthatha amaqabunga mhlamba amabili kanje ne uwawashe kahle ngamanzi anosawoti ne abe clean, uwarinse ngoba phela kuyenza ukuthi kube nezinuno ezizohlala la, ungathi uyayihlafuna lento noma uyayidla lento then bese kungena okunye ukugula emzimbeni wakho. So ngiwawashile ke ngamanzi antukuntuku afudumela nosawoti. Then into yenza uma unama-piles uyayithatha lento kanje uyihlafuna, yabo. Ayimnandanga, ayimbanga, indikindiki nje, yabo. Inamanzi amaningi. Ugwinye lo juice wakhona. Hlafune ugwinye ujuice wakhona. Ama-piles akhona emzimbeni wakho azophela. Wenze lokhu ekseni ungakadli 1 hour before kube khona into oyifaka esiswini. Uphinde ukwenze ntambama mase uzolala. Ukwenze ulwana uyenza lento. Nginikhombisile izolo ukuthi le qabunga malisuke eAmerica bekwenzele lona lidayiswa ngemali eshisiwe. So okusho ukuthi bayawazi umsebenzi wabo. So ingakho ke kubalekile ukuthi abelungu nathi sibavezele ukuthi ulwazi lethu lemithi lujule kangakanani. So ayihlafuna lento ngezugule ngezube nalutho izophilisa nje isisu sakho. Ngeulwana uba nesisu esigcwala umoya, isisu esisuzayo esihlabayo ungazi ukuthi kwenzekalani, uthi mawudla ukudla so uyagijima uye toilet, yabona. Izolungisa zonke izilonda ezisemathunjini nawona ama-piles lawa mase kuthiwa aphumele ngaphandle, uyakwazi ukuthi uphile la. Even kuwukuthi umuntu o-diabetic, mo diabetic uyakwenza lokhu uhlafune lento izokwazi ukuthi ihlise i-diabetes yakho ibe normally, ube kahle, uphile kahle, ungabi nama complications ekuphileni kwakho. Makube kuhleke, makube mhlophe ke, siyabonga abaphila abantu.